Alright, ilunga lesingaki manje leli esisawazi lelesibili. Kanti akakavele kuyo. Ilawa nje awuthu. Hayi ashone ke umamkhulu. Sesilindeke leso sikhathi ibuye imphumela ethi hayi uyena kuhlelwe kumngcwabo. Angcwatshwe. Before angcwatshwe kusahlelwa umngcwabo, undodakazi wakhe umamkhulu avele ebe nephupho elasithusa sonke njengomndeni. Aphuphe sengazuthi ngesikhathi ibhokisi lehlela wathi inunwane ezisabisayo. Lezi inunwane ezisabisayo zililindele ziyalemukela zilibeka phansi, emva kalokho zixosha wonke umuntu. Hayi abiza umndeni ihlale phansi ixoxe lento kuthiwa ikhona into ekhona. Avele athi mndeni isicelo sami sithi nakuba kungalona isiko lethu lento engifuna siyenze kodwa ngicela senze vele lo muntu useshile. Ngicela sisebenzise le method kuthiwa yini incrimination. Le ukuthi umuntu ashiswe ukuthatha umlotha and stuff kodwa akangangcwatshwa. Futhi akuthulwe kalokho ayingakhulumi. Yabona ukuthi manje sesenza izinto ezidiphi kodwa ngokufihla. Hayi kwathiwa vele ayikho indlela ngoba asilazi leli phupho lisho ukuthini. Mhlambe isona sikhathi lezi zinto zakhe ezizosebenza ngaso mesengcwatshwa. Nangempela kwenziwe wonke nje indlela amalungiselelo omngcwabo abuye ibhokisi lehholo basinikeza ihholo lomphakathi ngoba babebaningi abantu lodaba loluthatha abantu abaningi. Khumbula ukuthi babelokhu befika beza ukuthi bezoza ihamba kanjani. Hayi salinda ama results athe mebuya ama results vele athi uyena sebebaningi vele sasazi ukuthi uyena. If kwangeyena uphi ke ubani owayengangena endlini ashe kuphume yena ashonephi. So thina sasazi vele singumndeni. Hayi ke kwagcwala ke kwenziwa amalungiselelo ke kuthe ke mase kufanele ke kuyiwe emangcwabeni ke yaphuma ke imoto ke sashona endaweni lezi zokucriminate. Kwaba kanjalo ngoba nomlotha ke wayongcwatshwa kwenye indawo umlotha. Uyabona manje sesifana nabantu abangcwaba ngokufihla. Sikhungathekile ke manje somndeni asazi soyithini lento akukho akaza afike. Akaza ilunga lesibili lela afike. Mayibuzwa kuthi uthini? Akaza abuzwa. Uma ifika nje ufika bingelele angene endlini yakhe aphuma abuze ngabe khona nesekudingayo sithi hayi sa right. Phela akekho ufuna ukuyiqala futhi nathi senza ngathi asazi lutho. Yebo. Alright. Kube lokho nje ukuthi ngelanga lelo lomngcwabo avuke ekseni athathe imoto ahambe. Vele uma remaining ayizobuya ekseni ebuye seyapi ehholo. Yabo athathe imoto ahambe waze wabuya ngomsombuluko. Into angayijwayele umthina simazi part nethu. Uyabo. Waqala ke manje wabamningi la ekhaya. Ila esiqala ukunothisa khona ukuthi azi uqoshiwe emsebenzini noma uyekile. Yeah, waqala wabamningi. 1 akanamngani, 2 akanantombi, 3 akanangani. Iyaqala manje yagcwala incwadi. Nathi siyaqala senza ama research manje because as much as sibona but kube naleyo ndawana ezoba na indeni yayalo ukuthi hayi ngeke kanjani. Sikhuluma ngomuntu othulayo lana, sikhuluma ngomuntu ofundile obonayo ukuthi hey ungamcabangeli nento zakhe. Hayi ke kube kanjalo kangcwatshwe kumamdala kudlule kube kanjalo qale ke manje siwumndeni sifuna abantu abazokwaziwa aba strong sifuna ukuphuma siqhele sahamba recommendation esayithola ubaba Babu Fatima waseSwazini kwaNgwane tenjalo ngazi kwaNgwane kodwa kuseSwazini. Hayi athi bathi malungu omndeni hayi khetha abantu abadala bahamba nje impela ngoba bahamba ebusuku bahamba baze bofika baze babuya ngakusasa ntambama.
Shuthi baba njengoba behamba ebusuku bamenze sibe drive ubusuku bonke befike lapha mhlawumbe ngoba sokuyagcwala kulo baba bese mabefika mhlawumbe bebe yabokuqala mhlawumbe masikufika abantu ekseni. Hayi baba. Ila okwafike kwavela khona. Mabebuya bathi uthelo baba uphuma lume omdala wala ekhaya. Angisho lo wemoto waseGoli. Uphuma lume omdala kunomalume owavele waphathwa ikhanda. Hey, waphathwa uyabona sihlele endlini nali itafula nakhe into sihlele kuyaxoxa vele uthi ukhale ngekhanda unika udiscipline uthi njengomuntu osalalela idiscipline kuthi kuthiwa yabona leyo yenzeke engicabanga ukuthi it was before azokwakha ekhaya. Lapho esabona khona ukuthi baqinisile babethi kwakufanele asondele ukuze izinsila ayithole kahle. Angazi noma umuntu owayemthwalisa owayengakwazi noma ngoba phela uma ubuka amalungu omndeni wasesi lo muntu ufene ngabe besekwelinye izinga. Kuthiwa umuphi umalume lo? Kuthiwa lenda nahlule wena wafanele inake lapho. Uphi umama lo owavela waphathwa ithumbu washona? Lo muntu usitshela ngezinto ezenzeke vele ezenzekile. Uphi lo owayekade owafika waboshela into angayenzanga wathi mayibuya wawa washona? Kusho ukuthi la ekhaya uma ngibuka amalunga lawa awu3 enzeke singanakile bese kuzobe lama kusho ukuthi lo muntu bese sasamalunga awu5. Badebanyanga 5. Okubuhlungu ukuthi kutheme kushona umamkhulu sahlakazeka. Saphuma samshiya nalowo wathatha indlela yakhe nalowo wathatha ngoba manje sesiyabuka ukuthi okay manje sekuwese ngoba usehlale khona asazi noma umsebenzi omphelele or uyekile or kuthiwe yeka manje ukusebenza usuright into zakho sozobhalansa. Wavele wangasibuza nokuthi why singaseze ekhaya kunalokho waxhuma wafaka amakotishi ekhaya. Ekhaya wathatha advantage ukuthi kuseduze nesikole wafaka izingane. Washintsha nje waxhuma yona le ndle vele inkulu eyedwa. Wakhanda uguqa. Ilapho umndeni wathi hayi ngeke. Kunalezi ndlu lezi ezithi ekhanda zatshani ebizwa ngoguqa sithandaza. Wayakha leyo ndlu. Yakhiwa ngokuphuthuma okunzima kabi kwakhiwa uguqa sithandaza ngokukhulu ukuphuthuma kwakhiwa uRondo. Manje la ekhaya uRondo vele okhona ovela ukhona. Okade nje uRondo omndeni. Kusho ukuthi la ekhaya sekunoRondo ababili naloguqa sithandaza. Ilapho kwabafana basekhaya bathi ngeke. Lo yana uguqa sithandaza siwulayitha. Bahamba bafike bawulayitha babuya wayengekho. Wabuya kusho ukuthi wezwa ngoba kwabonakala sekungena amaphoyisa ngala ekhaya angithi uma siphuma la nomunye wayothola indawo wakha nalowo wakha kanjalo ubeke leyo nto yakho nawe uthi ukwazi ukuthi ube kwi-space sakho ukwazi ukuyivikela espacing sakho ngoba kanjalo bakushisa. Kusho ukuthi ngesikhathi bewushisa uNkulunkulu emuhle kusho ukuthi kunento yasha lapha yana okungafanele isho zaqala inkinga. Waqala sezwa ngomfana onokuya khona naye. Alright, naye iphathe sengicishe ngayikhohle. Sithema siphume ekhaya. Hey. Wabiya. Wazothi ngala efront wafaka udonga. So uma uqhamuka lapha ubona iroof. Singaboni lutho ukuthi kwenzalani. Ubona iroof wazofaka igate lama gates lawa ongaboni ongaphandle uma ungaphakathi ongaboni yabona ufaka la. So la akungeni noma ba. Kungena umuntu obizwe uyena. So kunobhuti owayijwayele naye kakhulu owayene tavern. Esagcina sekusolakala ukuthi kusho ukuthi
ubudlelwane babo buhlanganiswa impilo abayiphilayo ngoba nalona ethaveni kwangave kushona kwithaveni yakhe osuthi sokugwazwe bani washona anqabe mase kufika amalungu omndeni angithi ngokwesiko lesintu especially endaweni zasemakhaya kunalento ethi uma usuke emakhazeni nomzimba dlula phela nawo lapha ashonele khona uzothatha ngokwesiko kufike kubeke kukhulunywa ukuthi asibanibani suka la asamse ekhaya wayengakufundi lokho umnyazo ethaveni umngani kabhuti wethu wayengakufundi lokho wawuthi umuntu wayinijikisa ngitshela kahle ngicela ngisukele la gcikeni lami la sukani la ibhizinisi lami la kunabantu la bazojabula ngibazana neyidombi sukani la anixose wezinto babe usho so kwakungena yena la kungena umfana sorry kancane ekhaya kusho ukuthi yazi abantu ngiyagcolisa yazi bazothetha ke labathe lo powder group yaphazamisa but it explains why kunendawo la kushonwa khona especially ama club namathabeni somasekhaya ahlala ngakhona kunokushona abantu ukuthi uzosekudujulele sekwenze kukwazela abantu futhi khona inkinga isuke khona inkinga mkhaya ababe wonke ngale ndawo lezi ngempela lezi amathabeni bayathwala isuke khona inkinga ngoba nathi sesihlanganisa u1 no2 manje baqala ukubona ukuthi okay yabuya manje mqondo umuntu use recall yonke into hayibo why ebantwini bangakhetha ukuzwana nosibanibani and why la kushona abantu kanje and why mabeshona labantu engafuni belanda bebezwana kangangokuthi uthema ishintsha ifurniture ubhuti la ekhaya wathatha yonke le ndala wayobapha lapha wayopha ingane yomnikazi wale tavern ifurniture oyishiya khona yabo alright so lana ke kungena ke lo mnikazi wethaveni kungena umfana angathi umfana ubaba nje omdala ukuthi labo baba abathumekayo yes uyena ke owenze ngadi nani ibona abantu abane access alright ngiyalana ke emkhaya ngesikhathi usushisiwe lo yaguqa shuthi ke kwasho into ongafanele ishe uma ngibuka ngoba qale waba nezinkinga ke thina sesihletshelwa ubani yilo engithi mina uyena owenza ingadi nani ngizothi uhlebela ngoba ebuka ukuthi kanako kuzoba nenkinga ngoba okokuqala wafika wathi hawu wema sibanibani esho umamncane lo sephume umzwane hayibo yini ningambheki unike niyombheka usibanibani akaphilanga kanjani na ngike ngathi ngifikile ngiyomsiza ngathola ukuthi uzivalele endlini ulele phansi akaphilile neze asazi akazasho so asazi hayi akaphilanga ngempela aneninyuke niyombheka saqala lapho ukubuza okay kusho khona impact efakwe ukushiswa kwako kwelokhuzana kukagogo alright agule shuthi mhlambe abe ngcono ngoba ngokuthi asinayo phela access ngaso sonke isikhathi nalo wayese reportwa ngoba sebona ngathi akusahambi kahle sesimbona nayo imoto shwishwi hayi should say right agule mamncane aboli inyawo ngenhlahla sekunalo baba seswazini ivele ukuthi makuthiwa akuvele kushawa imali uthatha imoto aphuthunyiswe khona okay athola lezo zabana lindeke inyanga iphele kuhlanganiswa wonke umuntu lokhana nakho kuhlanganiswe kuhanjwe kulo baba athi kuhlala khona ke uthatha ubaba akashiwe noma ukuhlala nomisonto ahlaleke now ngala in and off la in this space of time sekuthengwe imoto entsha ngala kwabhuti kunale moto ehlala ingcole ngendlela yokuthi usuthi mawuqhathanisa uzayi kusho ukuthi dandelani kunemigomo ethile kufanele ilandelwe ngoba le moto ngeke uyibone ishanelwa
le moto ufica amafuhlulu kodwa awusiboni isidingo sokuthi ngoba lo muntu unemali ngayisa imoto ecar wash engacela ngishabashana sihamba emashana acele lo wengadi yabo ayi sithe siyezwa ivele yama emgwaqweni yabo yama nje hamba ngayo yaqina sesizwe nakhona uyabona usuyahletshela uthi hawu usibanibani kade efele imoto endaweni ukuthi yabo kanjani angithi manje sesiyaqala nathi siwumndeni sithi mhlambe uNkulunkulu usiyayizwa imthandazo uyayibona ukuthi serious mase kufika lapho esezothi umuntu evelelwa into ekuthiwa awu yabona so kwase kuleso sigaba alright hayi kubese ke kuleyo period hayi kubuye kudlule sibone nazi izinto zakusho ukuthi wayebuya hamba ekhaya elikhulu ayotsha sekukuthi kube kulungisa uthe suka wayefika uyabona lo esithe wethumba biological mother wakhe lo othwalayo uthe esuka lapho wayefika vembu umuntu esingasamazi ongazi ezobuza nokuthi yini enikhiphe ekhaya wayefika uninjani hayi wayisazani anisezi nokuzongibona kade ngigula uyabona leyo ndlela yokufuna ukusingena anisezi nokuzongibona kade ngigula hayi athi mamncane hayi lutho ukuthi umuntu bebhizi nokuzama ukuqonqotha nje wasisakha nje hawu hayi akunankinga hayi bengithi ngifuna niyongikhombisa ithuna likamama kungiphatha kabi ukuthi ngakhe mina kanje kodwa yena ngingambekele ngishitshe uyabona sikhuluma ngomuntu owaba number owaba uqala ukushona lo wethumbu waqala ukushona wekhanda waba number 2 kanti uma kuvela athi mamncane hayi ayikho inkinga noma mina ngingasakwazi kahle kodwa ngizobona ukuthi ubani ngobhuti bakagogo abangakuphelezela bona bazobe sazobona ngizokhuluma nabo bese ngibuya kuwo alright now uma isivela kuvela ukuthi izinto zakhe njengoba engasahambi kahle sekufanele abuyele emuva lapha aqala khona kuvela lapho uthi waqala ngoma wakhe omzalayo uma wakho omzalayo lo wethumba kuvela lapho ukuthi waqala ngoma wakhe amzalayo 1 sekufanele manje abuyele emuva ayokwenza asiyazi le ayoyenza kodwa kwakungakona ukubeka itshe wayesengasibhrayibha ngokubeka kodwa wayezobe sevalela lento yakhe ayiseyifakile ayi umndeni mawuhlangana uvumelana ngokuthi hayi akekho umuntu ozovela ukuthi usalikhumbula ngoba anginceda angithi yena inalento okungaye emncwabeni saqala lapho ukubuza konje nako kwama wakhe omzalayo aza ngayo yabona so nakumalume akazanga so bonke laba bantu but ukhona washona in between washona nje ngesikubona njengento ukuthi kwasekwesikhathi waya yabo so uma ngempela lesebe yamqambela ke khawukhama ukuthi laba bantu asola kubona ngempela kube ibona angayi kubona emngcwabeni wabo yebo so yaba kanjalo ke okay wancishwa ke ithuba lokuya emngcwabeni wancishwa uqambeni lokuyo ethuneni kwawukuthi nje kanjalo zamnamathela inkinga zabala inkinga waqala wabonakala ehamba ngenyawo imoto zonke sezistakile samncisha nje ithuba lokuthi methu uthi hawu manje indaba yokuthi kuyomiswa kuyovuthwa kuyonziwa itshe kwathiwa hayi sisafuna inamba yomuntu ozosiphelezela yabo umndeni wahlakazeka phela manje nomunye nenye inamba nomunye nenye inamba kwazitshwa ngaloko zaqala ke inkinga zahlala phezu kwakhe kwafika imoto kufele agule kuthe kusuka wehle emzimbeni wayinomzimba wehla ngendlela oyibonayo
wathe sizwa kwathiwa kugula kwayilo mngani wakhe-ke manje. Asayazi manje lento isinekthiwe khana kanjani noma lo mngani wakho efakwa uyena kodwa muyibuka kwangathi shuthi khona inetwork esihamba ngoba base beba ney'nkinga bobabili. Uyabona? Wagula-ke asinda gula efihla waqala wayivalela-ke lapho lokho sizwa ngobaba lo esithi usiza khona ukuthi hayi bo ake ninyuke nila sathi nje siyozwa ngiyiphunga. Hhayi-ke kuthe kusuka waphuma ngemoto endiza mabesho umakhelwane waphuma endiza ngemoto wangavala ngisho isango. Yabona ukuthi uphuma undiza ngemoto ongathi uyabaleka. Waphuma endiza baleka moto ayishaya imoto futhi wapaka ngasehlathini waphuma wehle endiza angithi uyabona mawuzodlula shwi wonke umuntu uyaphuma uthi kwenze njalo manje ababonayo bayaphuma lapho bayabona wafika wayipaka imoto wasuka wahamba. Hayi bathe mabebona abantu ukuthenya imoto ishiya iyaduma ivuleka isicabha uphume ngejubane njengomuntu okuthiwa yinto kanti ufike wawa lapha washona. Hey washona kusho ukuthi-ke bese abantu beze besondele babona ukuthi hhayi ulele babizeke biza usizo babiza amaphoyisa afika amaphoyisa abasaphela ukusondela ngoba babona lokhu elele kanjalo. Saze safonelwa-ke nathi sekufika imoto le ithatha-ke iduma sithi hhayi phuthumani laphana sekunento kanje. Yabona ama-calls esasiwenza uma ufonela ilunga lomndeni hawu kuthiwa sekuwukuthi kuyadabukisa ukuthi umuntu wayevela athi hawu siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Athi omunye owafonelwa yimi mina personal wathi uyabona le nyama la efrijini ngiyayosa yabona kwasekushubile ngiyayosa uNkulunkulu bahlanga bonke angazi ifoni noma ayisebeka phansi ngoba ngase ngizwa from distance esathi halala indlela izinto esaseyishube ngakhona sekuhlakaze kumndeni kuphela umndeni asazi ukuthi who's next magula lo sizinto seziyashintshana now la esa experience khona ukuthi lento ngempela uthwalile ukuthwala ngoba hey uyabona angifuni uqamba mama asazi noma kwakufanele sikholwe noma kwakufanele singakholwa kodwa egcina izizathu zephambi kwethu. Yabona nje mina ngomunye wabantu ababethi hey kodwa kanjani yabo kodwa why because lo muntu besebenza nje yini emfaka yabona le umbuzo oyibuza yona amigcina mhlambe khona umunye oganga ayocashela yabona lezo zinto oyifita zona just to make into zibe lula but egcineni suke ngeke indlela usuke kuyikho. Alright ashone sekufuneka thina njengomndeni akanamuntu lo muntu akanalutho eyimalini zakhe akabhale muntu. Okay alright-ke ulungiselwe-ke kumngcwabo izinto zakhe ndlela lezi azinzima ngayo uthi ulungisa ngapha kungalungi ulungisa ngapha kungalungi kwaze kwathi makuphunywa kwathiwa akwenziwe inhlambuluko akashwelezelwe ini ukuze at least sikwazi ukwenza umngcwabo phela akukaze akhanjwa phandlela ngosiko lesintu makushoniwe kuhlala umsamo akekho wathi kuhlala kumuphi umsamo wathi uma ngithi ngiyahlala kulo msamo ungasasuki yey ungayihleki lento yey uthi uma ngihlala kulo msamo ungasasuki uma vele kusuka
makuvele kusuka lona leli khandlela lishisa Wayesezenzile izinto lomuntu lona umuntu wayengayisweli into ayeyizoyibuza uthi okay ungcono ngeke ngisondele ngasekandeleni kuthiwa mangena abantu uma ngena abantu bengidubula nami njengomasibani bathi ayisicela nje sesicela ugogo manje bakamakhelwane sesicela ugogo bakamakhelwane manje okay ngeke ngcono umuntu ozohlala ngasemnyango ukwenza ukuthi makufika abantu kwathiwa cha ngeke ingane zami bangasangijoli kwacaca ukuthi kufanele kuvele kwenziwe into esingayazi ngesiko lesinto kuvele indlu nje kuthiwa ila uyabo ungahlali umuntu akaze azahlale kuhlalwe umuntu akuhlalwa ngikwaze kwaba ukuthi ke ngelanga ke lelo kube lokho kuhlonipha kodwa cha ikhandlela cha bandla kwasho mase wakhanyisa ikhandla kwasho sokhanyisa liphi kulawo abasebenzela ibomvu noma lemnyama kwavela umndeni wawungezwile uthi hawu bafethu asale senzele thina isisalayo ukuthi kuthiwe phela samphelezela kuthiwa sikhanyise liphi silifakeni nalithi kwavela kwaba yihlayo uyabona alright kulungeke into zakhe ziphase ukucaca ukuthi hayi kodwa ngeke alalela ekhaya kuthiwa nje angeke alalela ekhaya asimdingi la ekhaya uzofika ekuseni hawu bafethu phela sasenzela ukuthi simshwelezela angene kahle athiwa cha akaze sinike ushwele yena wabaqoba abantu bala ekhaya akaze sinike ushwele wabaqoba kube into enjalo alright kwenziwe ke lo muntu uzofika ekuseni kuphume imoto ahamba hlangatshezwe ibuye ikhonfu angiyazi leyanto ngihlale ngithi izinto ngiyazazi kodwa leyana ngiyazi yabona uma isizofika ihes esangweni khumbula ukuthi zonke izinto senzela kuleli khaya nathi sikhishwe kulona uma ihesi sizofika esangweni angilazi mina lelafu elasithi ilanga kwavela kwabamnyama ekuseni vele kwasekuseni angithiwa ebuyisela ukuthi angene endlini kwenziwe lokho kwenziwa phuma etendeni uxoxa isitori ngixoxa into eyenze ireality mkhaya ireality eyenzeke emndenini yabona ukube thiwa ngaleso sikhathi ngadonsa ifoni nami ngafuna ukuthi ngoba ihistory ozothi uma uyixoxa umuntu namanga nami ngibuziswa yilokho ngoba kwenzeka abazophila kwabamnyama mkhaya ila esaconfirma khona ngempela ukuthi uyabona lo ubeyenza ngempela lento kwasithe kwathi kwasho ukuthi khona umama owayekhona owumthandazi osasimcethe ezosilekelela kwelendlamlo ngoba okothi ukuthi ulungile ukwenzele konke yes we are angry ngaye nangakwenzele kodwa at least akabe idlozi elingconywana akangafiki ngala ophela ngeke sithi elihle akangafiki ngale sidonse ngawani ngefast ayabona so okwethu ukuthi asimshwelezele acelele ushwele angene asazi ke lo shwele uzofina kulabo ababehanjiswa uyena sebobona nabodwa bathi thina indima yethu okwakuvelile ukuthi siyenze njengomndeni sayenza wayenza indla wayenza-ke wenza-ke wabekwa la ngaphandle kwasekhaya kwenziwa yonke lezi zinto ezenziwa amanzi athandazelwe wenzela kwakhulunywa wangena laqala ifu kancane lasuka elangeni kwakhanya ngicabanga ukuthi abantu ababethegcekeni babe-traumatized ngoba yake yangaqala inkonzo kwakufanele phela siqale manje kuhlatshelele ukuculwe yabo ngoba siney'nkonzo thina abanye ezazikhona zizosupporta kodwa kwaqala kwane-moment of silence ababephethe iy'gubhu izayoni zakhohlwa ukuthi fanele kushawe iy'gubhu uyayibona leyo nto bathi nje in all and all abanye babejabule ukuthi at least uyahamba yabo
abambona ke mina ngikaze ngisondele angibangi nje ngize abambona endlini ngesikhathi segezwa eqhubeka nje bathi wayi sikhuluma ngomuntu wayempofu ngokwebala bathi wayigqunqa emnyama ngongaze ukuthi wazi liselinye ilungu lomndeni ngaze ngathi hayi bantu ngahlebelela abantu anithathanga indoda errong wathi kulungile Uzono wena lokho. Wathi umnyayi yabona lento yokuthi ube nesibazi saziwayo ileyo nto yasiza athi umnyayi nakho ukuthi kodwa nje uthi kamdonsa hayi bafo anithathanga indoda errong hayi kulungile wangcwatshwa ke wahamba wayongcwatshwa ke nakuba zaba ke khona inkinga kodwa nje ngoba kwasekwenziwe lokho kufanele wenziwe kwawo angifuni uqamba amanga waye umndeni wethu yaba khona leyo emotion yaba khona ukuthi eselehla ibhoso ukuthi awu bafo kodwa indlela oyikhethile thina phela besikuthanda ukhethe indlela enzima kakhulu uyabo so ngabona nje umndeni abaningi naye lo wathi hayi kulungile kodwa ngagcina sengibona isekhala ukuthi hayi it was that moment of thina besikuthanda thina besazi ukuthi umfowethu ubhuti wethu kanjalo yabona wangcwatshwa ke kwaba into enjalo ke namanje ngisho ngento eyenzeke mhlambe 4 years back kanti into engenasikhathi eside 4 years back but still kulelo khaya kuhlala imoto kwavele kwena mina ngutshela ngekhaya lase yabona iroof yase installwe amasola kwase kukwamlungu lezo zinto zantshontshwa chap kwavanda kwayisehlani kuqale manje ukuthi kulungiswe kuthiwa kungcono akuhlala umuntu ogadayo but thina somndeni asangeni kwaba yilokho nje mkhaya ileyo nto nje esabheka so uyabona by me telling this story ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi lento okuthiwa ikhona njengoba ngeke ngasho ngase kwanathi sasinakho ukungabaza kodwa ngezinto ezazenzeka sagcina sesikholwa ukuthi umkhubo usegcekeni futhi kwenzeke lokho kunama process amaningi sasike sizothola kuneziklabhu ezilengisiwe somewhere yabona nje kugula umamkhulu kwakuthi kuneziklabhu ezilengisiwe somewhere eziboshwe ngentambo kufanele sihenge abantu fanele yayibona leyo nto lawo ma rituals fanele nihe yayibona leyo nto because kusho ukuthi kwakunenamba mhlawumbe kufanele fulfill uzathola lamandla akhe angazi noma wayeseshare nomngani wakhe lona owagcina naye segula naye 2 years later washona yabo ugcina ungasayiqondi so kwaba yilokho nje mkhaya iyona bunzima umuntu adlule kubona ukuthi ujikelo umuntu osegcekeni enza into nje but vele bathi mawuqale egcekeni uqotha egcekeni iwest pattern waqala ngoma wakhe omzalayo so into ngithola ikhona nje ngiyafisa abantu bazi futhi babe aware bayibheke leyo nto ikhona into ngithola